talk to Ale. Oh, Indaba, talking my business, Isintu, nazo zonke indaba zabasha. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Jacob Zuma isikhonze kakhulu indaba esikhulunywa ngolimi lwakithi. Ilalele indaba kanye nomthiyane. Ngilalela njalo nje ngizwe ukuthi indaba zihamba kanjani. Sithemba ukuthi igagasi ngosithwala ize sibekela siya khona. Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Every Wednesday I bring you Indaba Yesintu so that uzokwazi ukuthi uphefumule about izinto ongazi understand kahle neziconfuseayo, but more than that also a platform yokuthi uzwe about isiko lakho. Kuningi ukudukiswa sikutholayo from abantu either abasidukisa deliberately, abanye ba-misinformed, or ilento emkhuba yokuthi akulona isiko because yaqalwa ifamily ethile kumbe yenziwe esigodini esithile sesicabanga ukuthi sonke kumele siyenze kanjalo, and then ke kunakho konke lokho isiko liyaguquguquka nesikhathi, so uyabona izinto zenzeka and you have a platform if ukwazi uku-express imbono yakho about yonke eminye imkhakha, so why not on izinto ezingabuye futhi bathi abantu ziyasiqalaza. So Indaba Yesintu ke is all about that. So I have ke namhlanje ama-guest ayi-2 azobe khuluma nathi about indaba yokusingathwa kokudla makusuke kunemicimbi, kakhulukazi yona le ngishilo ke earlier ukuthi sikhuluma ngendaba yesintu manje, kodwa le into sikhuluma namhlanje ayithinta imicimbi yesintu kuphela, ikhuluma nje ngendlela yemicimbi njengokujwayelekile iyonke. I have umkhulu ufakazi Mlabe, expert yesintu, and Cimba, welcome to Gagasi. Sekubingelela. Bonga kakhulu ithuba Sohlazi, ngiyabingelela studio, ngibingelela abalaleli emakhaya, sanibonani. Siyabonga kakhulu ke Mlaba. We have uDokotela uThulebona Mnyati as well. Sekubingelela Mnyati. Sibingelela Mthiyane, sibingelele bonke nje abalaleli beGagasi, esengibingelela nakuCimba lapho le emntu. Bafethu, we need to understand ukuthi mhlawumbe kuthiwa kusemakhaya kuzobiye mhlawumbe kube nesibaya la impukane zikhonzile indawo enobulongo, but nangale kwalokho kubuye kushise into engelona icala lomuntu lelo. Ikhona indlela from your experience yokuvimbela ubungcola ongaba khona makusuke mhlambe kuthiwa kuhlatshwe isilwane, because leyo nyama leyo ihlalo zimpukane engakaphekwa, kwesinye isikhathi uthola ukuthi even isivuthiwe nangendlela ezobibekwe ngayo. I'm sure esintwini sethu khona ubunono obuthile esingenza ngakho. Angiqale kuwena Mlaba. Ngiyabonga kakhulu Sohlaza, angiphinde ngibingelele uDokotela uMnyati lapha ya. Kunjalo Sohlaza, nakuba vele kuyinto ongekuze uyiqede finish uma kuthiwa kuyahlinzwa bese kugijima kuzohlala impukane. Uyubona abanye uthola ukuthi kunamahlamvu athize abawasebenzisayo belokhu bephunga impukane ukuthi zingasondeli kuleyo nyama le esuka izodliwa ngabantu. Kanjalo ke futhi ke sekwaba nalezi izinto zesilungu, uthola ukuthi masinyane ithi inkomo ingaqeda ukuhlinzwa ibisiphuthunyiswa siyofakwa lapha ema-courtroom ingakayitholi impukane ngaleyo ndlela leyo. So kuningi khona esikwenzayo okuzama ukuthi senze inhlanzeko. Yingakho noma ngabe kuthiwa kade sesihlabile saqeda, siye sithathe ngisho umswane size sixibe ngisho igazi, suke sibalekela zona izinto eziungcola nengagcina idonsa inambuzane noma idonsa ungcola okuthize kugcine kuzofinyelela phakathi ekhaya noma abantu begcine sebendla into enokungcola phakathi. Nonke ngiyakuzwa Mlaba. Mnyati, i-process yakhona step by step before abantu bakunikezwe ukudla mangabe kusuke sekulungile. Yini kufanele bayicelele bona ngoba phela ba ama guest akho kumbe ba uzalo, kufanele banikwe amanzi kumbe kufanele umuntu ayibonele ayitholele ahlamba izandla ngaphambi kokuthi adle. Sithini isintu lapho before kuze abantu bayidle leyo nyama? Uyabona Mthiyane, uma ukhuluma ngenhlanzeko ekudleni, inhlanzeko ezikhantile Mthiyane, ngiyawuza umbuzo wakho kodwa ngicela ukuhlahlana khona ngoba ikhantile. Kunenhlanzeko la otho ukuthi bekusungula umcimbi wesintu ekhaya.
kunomuntu ozoshisa impepho ekhaya. Lo muntu ozoshisa impepho akahlala ekhaya, ufika usenomuzi wakhe kude. Uyangizwa kahle. Afike la ashisa impepho ahamba olale hotel. Yayibona ndikishoyo. Useyabuya futhi. Lokho kusancika khona ngqo enhlanzekweni ngoba yena usuke lapha akayithibanga isikhathi esithize ngoba akanandaba mhlambe akanalo ugqozi nofuqufuqu lokuzokwenza lo msebenzi thawu ulunge kuqala. Uyangizwa ngithe wenza zonke izinto lezi esidala ukuthi abantu bahle ukungcola emcimbini oqala. Yimake no I get you. Lenhlanzeko okhuluma ngayo ileyo ukuthi umuntu ozolungisa into yomsamo nokuyena umshisi wempepho nomhlabi wembuzi nowazi inxeba ukuziphatha kwakhe ezithiba ocansini ukuze lo mcimbi uhlanzeke singafocus ekudleni okungena ngomlomo but umsebenzi usuwonke. Okay no ngizwa kahle ngoba kukhona mthiyani ngithola ukuthi khona umuntu ozofukashisa impepho kini emva kwalokho bese uyahamba nomndeni wakhe futhi bawuqhubeka nempilo general uyaba kusasa usezokufaka isiphandla mhlamba kufake ngisho inyongo yezwa la kodwa futhi manje yena ayithibanga kanti insuku sifanele zibe 5 noma zibe more than 5 ukuthi azithibe before ilanga lomcimbi umcimbi ehlanzekile oqala lo sesiyabuya ke manje sesizala ethenini ke ukuhlanzeka ke manje kokomzimba sesisukile kokomoya uyangizwa ngithini ukuhlanzeka komzimba vese kusemthethweni ukuthi uthatha amanzi wafaka endishini ufaka ijiki noba ungafaka kuphiko okubulala amagwana khona ojiki khona zonke yes ezingakhokhile all right okubalulekile ukuthi labo bantu kufanele banikwe amadoda anikwa hodwa abesimame banikwa bodwa isizathu salokho ukuthi bahlukaniswa yini na ingoba amadoda phela eyiwona akabi naso isikhathi esishintshayo makuphela inyanga abesimame babashintshe uthola ukuthi abakwazi ukuthinta la kuzothinta khona amadoda ukuze angehlelwa isithunzi inhlanzeko leyo kubaluleke kakhulu ukuthi abantu bayigeze zonke ngakho ngisho umuntu oqobayo ozoqoba isithebe sabanumzana akakwazi ukusiqoba engazange azigeze izandla ngoba wonke amaqatha azoya emlonyeni umuntu ngamunye oze emcimbini besithebe azodlula ezandleni zakhe. All right. 0861596596 umuzi nomuzi ke unemithetho yakhona yokuthi inhlanzeko yakhona iba kanjani. Ngijabona ukuthi umyadi beyichaza spiritually and then kwase kuzoba ke inhlanzeko kulele nto ingazwakala ijoke nje mlaba kuthiwa kweminye imizi ngoba abantu basuke bengaboni sithi mangabe sivubela utshwala lokhu kwesintu uthola ukuthi kuzovela kusetshenziswe ngisho impahla zokugqoka vela akekho umuntu osuke ebona makuhluzwa lokho tshwala abanye baze bethi no kusuke kwenziwa ngamabomu vele angazi ukuze abantu angazi bakuthanda utshwala kodwa kwenziwa ngemgomo abantu basho zonke lezi zinto akwazi ukusala ngaphandle kuleyo enhlanzeko ekutheni ifamily ensure kanjani ukuthi kwakhona because utshwala phela kuvubelwa umuntu oyedwa noma babili kusuke kungekho even nabantu ababonayo even indawo okuvutshelwa kuyona mhlambe kuyobuye kuphoseke negundane la balicakule balibeke eceleni okungakubonanga won't harm you. Ngiyabonga Sohlaza ukuthi uyize ngalendlela indaba yenhlanzeko nangendlela udokotela umyadi ayihlaziya ngayo. Sengibukelela into eziningi uma kuthinteka inhlanzeko nezinto esizidlayo sisuke singaboni. Uzokhumbula ke ukuthi uma sekuzovutshelwa utshwala kujwayelekile kuthiwa kunomama nje walapha noma kunomama omdala wala ekhaya noma kunosisi wala ekhaya uyabushaya utshwala akube kusabhekwa ukuthi lo muntu wesifazane yena ke siqusa njengoba denthinta nje uhlambulukile yini akekho yini endaweni yabantu besifazane. Yingakho masolanda sisehlise mu utshwala bangavutshelwa inombani bangagalwa inanombani. Yingakho uma kuzopheka utshwala siyabadinga omakoti bala ekhaya kube yibona basondele emabhodweni benze lokho nalokho okufanelekile ngoba umphakathi omningi buyavela ngakho ukuvubela impala la kwabantu abaningi kuyavela ngayo umuntu osuke ezohlaba inkomo.
njengoba ubona imindeni eminingi nje ingesezwani kangaka akahluphi umuntu ozobulala abantu kulomndeni uzokhotha nje insizwe ezithize nezibibe ezithize bese ezohlaba inkomo uzogula umuntu wala ekhaya uzogula nomuntu wangaphandle ongakaze azoyidla lenkomo lo so that's why sifuna ukuyivimba leyo ukuthi asinganaki inzipho zomuntu oqoba inyama thina sidla inyama kodwa inhlanzeko akube iyona ebaphambili kuningi ubaba umnyada sekuvezile nengubonayo ongesika inhlanzeko njengoba deveza nje ukuthi awukwazi ukusuka nje lawini lakho wena bese ushone lapha ya emsamo wona umsamo nje wodwa unenhlonipho yakhona okudinga wena kube nezinsuku ezilayo nokuhlambuluka okuthize kanjalo nabantu abathinta utshwala lapha ya utshwala babantu abadala bamakhihlala ekhaya abahlambuluke nabo kungabe ukuthi beza nje benjalo nalokho ngcola bangcolisa lo msebenzi usuke siwenza ngaleso sikhathi. All right. Indaba on Gagasi, I take Wiseman Mtshali now Mtsheze. Sabona Wise? Baba naphila. Sikhona imake njengoba semtsheze igagasi lingena ku 107.9 noma ku 88.6. 88.6 Mtsheze naseScourt nasewembezi. Yes. All right, sure. Yes, uthini Wiseman? Umbuzo wami ula baba. Makhuluma ngale ndaba le inhlanzeko. Ngoba ngiyengibuke kakhulu la emicimbini eminingi ikakhulukazi abantu abanganakelelwa kakhulu abantu abahobaba thola ukuthi umcimbi kube sale kudonswe nje uthayela obubekwe lapha uyabona sekufakwa inhloko la kuphakelwa abantu kuthathwe ibhakede nje belilapha phekwe inkuni awazi noma mhlambe ingeje kagogo wala ekhaya yini ukuthi ngempela ezimweni ezinjalo kwenzeka kanjani umuntu usuke ngawuhlelele yini umcimbi ikakhulukazi kodwa nje lento yenzeka kakhulu kobaba ngoba obaba basuke benganakiwe kakhulu uyabona nasogqokweni la mawujalibuka ugqoko kusenethumbu ekade lidliwa izolo kodwa kulethwe lolo gqoko lunjalo futhi uyabona sekufakwa amaqatha la imbengo ukuthi lawo maphuzu lawa njalo yini bisuke kwenzeka kanjani. All right. Abahleli bomcimbi basuke benze kanjani lapho. Yeah. Kodwa ke I'm going to say this in fact ngiyazi bazophendula ama expect enye into wena Wiseman ile eyokuthi khona manje uma ungasubuke youth iyona evuleke amehlo even phansi emakhaya la sizalwa khona la kushunqa khona intuthu kunezinto esezenziwa zibe nempucuko ngenxa yokuthi abantu bakhona abalunguzile esikoleni naba exposed abanye basebenza even kwi hospitality industry bazositshela manje ngesikhathi se COVID i-sanitizer wawuyithola ngisho emzini that ordinarily wawungeke uzuyithole kuyona so izimo ziyasiphoqa but le eyokuthi nina youth yala ekhaya ngenxa uthi anikwazi ukuqoba inyama nokuyihlinza anizi ukuyi-involve ekuthenini niqinisekise ukuthi bonake labantu abaphethe ukudla kwakini bahlanzeke kangakanani kugcina sekwazeka ukuthi kulowa muzi uyahlamba kuqala bebona abantu ngaphambi kokuthi ubanikeze lento yokuthi isintu asisazi yiyo le yenza ukuthi bese ke sifaka ama questions ukuthi lo muntu kade silokhu umbone efinya ngezandla uyiqobe nenyama because iyona youth esuke ihlehlele emuva kanti izinto lezo okumele kube yini enihamba phambili kuzo ngisho ngabe kuthiwa lesisitsha sibukeka mhlambe sengathi sidala but abantu bala ekhaya bayazi ukuthi sihlanzekile kodwa for amehlo abantu kufanele ukuthi nisikhiphe ngisho ngabe kuthiwa sibolekiwe Mlaba Sohlaza ngifuna ukuyibamba lapha lento ngoba kugcine manje sengazi ukuthi kuusiko lwethu lento yongahlanzeki uzokhumbula ukuthi bebesithethisa khona impela masithi clean ugqoko njoba deliveza nje basithi siyaclean namafutha sithethiswa kuthiwa ulicleanelani ngoba wawazi nakuqala ngisho inyama uma isinezibungu kwakuthethiswa kuthiwa ungathi ibungu ubomi babeyithanda ngoba inalezo ibungu inalobo bomi lo so kwagcina manje sengazi ukuthi lento yenhlanzeko uma sifaka yona ngazi ukuthi siqosha idlozi kanti akusikho kanjalo idlozi lisondela ngokubikeka komsebenzi ngomuntu ohlambulukile nokwenza nabantu abathinta impahla behlambulukile kodwa hayi ngobunuku lo besuke sesibudla simfaka emlonyeni wethu okubi ukuthi omningi suke singasazi ukuthi kwenziwa ubani kwenzakala nini kanjani siqhamuka sesidla nje ikakhulukazi ukhulu ubunuku noma ungcola obenzeka otshwaleni obuvovwayo emakhaya ngoba abantu basuke bengaboni befike bephuze bube
kube mnandi utshwala kube njeya kanti kukhona ungcolo kusuke kuthize so bengifisa ukuyiveza Sohlaza lekuthi akusilona usiko ukuthi sizodlela ogqokweni ngoba nakho kuthiwa kulani nalawa amafutha lawa ya asenzeni kanje akusilona usiko kodwa kwagcina sengathi usiko njengoba ngiveza nangale ndaba yobomi hayi ungathi zimpethu thintitha ubomi babeyiyeka isemnandi nya bayifune ngoba isinobomi yake mhlambe it's a term ongekho familiar ngalo ubomi ngesizulu esithathwa ngokuthi siqosheme impethu the worms uyabona inyama isuke isibolile noma ukudla kuyenzeka uthola ukuthi ugqoko isithebe masingahlanzisiswanga kahle phakathi la kusona kuma cracks because it's made of wood uthola ukuthi bese kucashe ngisho wona ama worms lawa esikhuluma ngawo miyadi angazi kule space okusona uma ungase uthi nje ukuba kwindawo ethe ukuba nomsindo ngiyezwa ngazi ukuthi kunomsinjwana oqhamukayo lapho sikhuluma ngendaba yenhlanzeko emcimbini esiyenzayo emakhaya nezinto esizibonayo well it's a platform also to share ukuthi nifike kanjani na ezofaka leyo nhlanzeko kwi family yakini o izinto soke way observer sizofunda sonke 0861 596 596 I have umlaba nomnyati usekakasini Thabiso kakasini sabona khamanya hayi ku right kunjani kwena yaphila mfethu yazi confidence levels bomnyati mawuphupha ihlalele qanzi imake mfethu yabona ngesikhathi bengisakudedelile nje bengicanthi mhlambe uza kuyona le topic yethu sikhuluma ngenhlanzeko from ukudla nakithi thina abantu nezinto kungamele sizenze njengokuyithiba njalo 0861 596 596 angize lapha kuwena emlaba makulotsholwa esintweni khona inkomo kuthiwa inkomo kaMama ibaleke kangakanani significance yayo amadoda amaningi agcina ayosebenzela amanye amadoda akufuzile ukuthi umuntu manje osezolobona kuthi ukhipha inkomo kaMama ekubeni intombi ingasesiyintombi into kufanele umuntu okuyena othatha umntombi baleyo ntombi kube uye akusho ukuthi insizwa isiyozikhipha inkomo ngoba isimithisile kodwa ngokuqala nje ukuyongena esibayini sendoda kufanele ukuthi ikhiphe inkomo yala Yo what's up kini mo Y2K nama 2000 le indaba yesintu siyenzele wena ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku talking friend Alex on Indaba igagasi alikhethi mina futhi igagasi ngiyalihlonipha kakhulu ngoba igagasi ngithatha ukuthi lumsakazo wethu mangithi wethu ngisho thina bantu bokwazulu Natal South Africa na umculo wa igagasi futhi ngikuthanda kakhulu ngoba ula into engiyithandayo emadoda sabelani it's very soothing nama CD azinqwaba hundreds umculo oculwayo uma kukhona inhlelo zegagasi umculo ohlabahlosile uyangithindi kakhulu inhliziyo jiggy heavy all the girls love me oh like money call me jiggy I like it very much especially the hip hop music ngiyayithanda kakhulu Indaba with Alex Mtiani on Gagasi FM. My number is 0861 596 596. You can also get in touch with us. We WhatsApp. The number would be 078 934 2827. You send VN yako ibe mfishane. Keep it simple and ibe short and then beseke way to mela. Beseke siyabuza sikhuluma ngendaba yenhlanzeko, right? Ekudleni nasemcimbini yethu isintu leso ngibingelela msa Alex nehambeli zakho cha kwindaba yesintu nemsebenzi Alex siyaqala vele iyaphuma kwaqala esintweni kwakwenziwa noma yini babephila abantu ingakho manje thina sesifuna ukufaka ezinye izinto esintweni nje kuhlezi kunakhona ukunokwana bakhona kodwa kuyaphileka futhi nabo futhi abantu bayadla kunjalo ngoba inyama iyabeka ugqokeni ingeno impukane ayikho into yokumboza kodwa kudliwa kunjalo osekukhulunywa manje nosekwemanzi okugeza yonke lento seziningi ke kona itayela yebo sabona Mthiyane nehambeli zakho lapha e-studio sure wemthiyane la enhlanzekweni emcimbini wesintu inhlanzeko ebaluleke kakhulu ile esekuqaleni komcimbi umuntu ozoshisa impepho uyena okufanele ayihlanze nje wade echaza ubaba umnyadi kakhulu la ekudleni masekuziwe okudleni mangaphiwa nenhlanzeko mawumcimbi wemthiyane singahamba singadlile wemthiyane
singahamba singadlila ngempela makuzothi hayi hlanzeka bubo 1 bubo 2 kwasha wacima kanjani yabo nje utwala bezulu njoba ukhamba luza esibayeni mhlambe lunesikhetho ingoba kusuke kade kukhethwa amaphela kwenzela ukuthi makukhona elisalile kale kukhethwe nakhona la esibayeni kuyimakuphuzo. All right. Nabona bafethu bobabili abalaleli laba bangenile. They are saying ukuthi no. Isizulwini nje ngeke uzuze uyibambe kahle lento yokuthi ube clean. Yabona ke lento besisho ukutheni kuyiphathi yesizulu. And bobabili yasibasho into efanayo le ukuthi hayi into esingeke siqede leyo is part of isintu. Mnyati abona wemthana masibuyela lapha ezimpukane njengoba ebala ingakho imicimbi yesintu ingafanele yenziwe mase kuyihlobo uqala ngoMay ukwenza umcimbi kuze kuphethe eqaleni kaSeptember emva lokho asabheki kwezemicimbi lemkhulu ezodala ukuthi kube nalezi zinto ezumnuku nempukane yimbuzane ngoba zilethwa vese ukushisa imali umnyati uyabeza ukuthi bathina abalaleli ngibazwile lapha bathi hayi no into esingeke siqede le yabona lalaka ngiyabeza bathini kodwa okungenani ozosuka eqoba isithebe njobe ukwabalula lapha umlabo ukuthi khona umuntu odonsotela nje mina ngayinqaba inyama khona la kwamasha eyayilethwa ngesivalo sewardrobe ubona ukuthi isivalo sewardrobe lesi asikali siwashe yalethwa ngaqhaka ngidlela ngakho bila kwamasha ngifihla iyaphinde emuva ngathi laqhaka ngidlela empezeni ayiphinde emuva sithele ngesivalo okay kodwa okubalekile umuntu oqobayo yena wabe clean kakhulu ngoba vese loke odla ungcola wakhe iqatha vese lisuke seliphansi uyicoshela yena isele emlonyeni ayibonde ke shoyo lelo ngiyakuzwa kubalekile ukuthi kodwa ukuhlanzeka abagcwele abafethu kuwona ukuthi ayisintu njomlabathe echaza 1 2 amagciwane akakwazi ukuthi aphilise umzimba womuntu unhlanzeko ibalekile ngoba sekuseyiningi ngenxa yokuhle sikudlayo kwengeyona imisebenzi okulimaza amasosha emzimba yethu angakwazi ukulwa namagciwane funa siwavimbe singawafaki ngamabomu nani mlaba namnyati nenza ilati lapha and then kunokudla okuzobekwa khona and then ke nibambe athi ngicaba abantu khona la and then nikubambe ngazi izandla ngoba ningodokotela nikubeke lapha but nilinde lithi ingane zala ekhaya zizokudla lokho kudla lokho izandla zini kodwa zingabonwanga zihlanzwa mlaba impela sohlaza njoba ivela nje siyafisa ukuthi sizama ukuyidonsa inhlanzeko ngeke njoba de bevela baleli ngeke siyenze 100% ngokwesintu kodwa sizama ukuthi sisondele uzokhulula ukuthi impukane zakudala wawungadla kungabi nasifo kodwa udla manje ungaba nesifo imiyane yayitinyela hala ayifani nemiyane ekutinyela manje uzokuthi umuntu watinyelwa umyane useyagula ngamanye amazwi izinto ziya ngoshintsha ingakho sithi kwangasikhona ukuthi kuusiko kwaba ukuthi nje asinaki thina njengabantu bendle emnyama siyisintu siyadla nje ubomi siyadlela ugogo benginamafutha hayi sofaka inyama eshisa usile sasinganaki kodwa manje ama-germs abakhona manje ngampela yasilimaza uqinisile futhi mawuthinta le ndaba yelathi yazi sohlaza uyajula uma sesiqeda ukusebenza abantu sesikhanyisa izibani senza ilathi asiye sibe sanaka ngampela ukuthi hayibo kade sigcine sithinta ikhanda lomuntu akuhlamba izandla ngaphambi ukuthi sikhiphe ama-aphula plastic uyabona bese siyafa nomuntu futhi ogcina edla lapha ya eLatin uzokhumbula ukuthi ebusuku azizazi ilwane beyigijima la segijima ibankwa kugijima ini emaswidini angibozwa phela ukudla kwelati ukhamukuya kudla nje kunjengoba kunjalo izinto lezi ezizama ukuthi ngampela sibhekane nazo ngeke vele 100% kuphele lokho kwenhlanzeko ngokwesintu ngoba izinto zihamba ngosiko Indaba uNgagasi i-conversation ethi yaqhubeka musanda kusijoyina le show uzoyithola kwi-app yeGagasi i-podcast yakhona izotholakala downloada le app musungenile khona ungagcini nje ngokuthi uyi-download kufanele ukuthi uphinde futhi ungeneke kwi-channel ebizwa ngokuthi Indaba that's where you belong uma umlaleli wendaba kule app uyi-VVIP
So be there. And thank you for watching. It's on YouTube channel Yekakasi as well. Sikhuluma indaba inhlanzeko so fast hlukene phakathi. Some are saying ukuthi no, kuyiphathi yesintu sethu ukuthi asingalokho sifaka amanzi, asingagezi lelo phela leli lingenile vele siyolikhipha silibona. And then some are saying ukuthi no, my guest nje omunye uthe bamnikeza ukudla ngesivalo se wardrobe wakunqaba. Wena ke angibingelele ebusuku baba imleje Mntoba mfeka ayi wayikhuluma indaba enkulu eyotshwala ayotshwala webhuti Alex kunamanyala nje amaningi yabona abakuphuzayo nje impela lokho kwezizolo hayi ziningi izinto abayiphuzayo engcolile impukane ziyangena phakathi zifele khona amagciwane obukenzeka kungavalwa zonke inambuzane lezisikwendezi ziyangena phakathi kuyabona amfuthi ukubala kuningi nje kuningi khona kunobunuku utshwala besizolo ma sulandela kahle kodwa ke ayikho into engenziwa ubaba imleje Mntoba mfeka idenkomo. Siyakuzwa siyabonga kakhulu ngomane 0861 596 596 ngifuna ukuthatha uJabulani Dlamini now from Embali my respect sabona Jabulani Nijadi babu Alex Mshanaphi si right kunjani kona malandela ngiyabulisa lapho kubaba umyati no babu mahlaba umlaba sikulalela mfethu thank you yes kakasini ngangena ngiyindaba inhlanzeko ikhuluma ngesihloko sibaluleke kakhulu yabona ungazi usine bekubona besikhuluma ngayo nje lisino athi la ekutheni ukushithilo impepho ukuthi umuntu ufana shisa impepho ufana ahlanze angabe umuntu mhlawumbe abantu besifazane one Lord okay omeka kancane mlaba sorry man namnyati I think there's something wrong nje ngocingo lwakho yeah okay ngicela nje naphethe ngicela to drop isophinda sikufonele back because ucingo lika mnyati ilona olusinikeza inkinga. Okay, let me see if I can take omunye umlaleli and then sibone ukuthi singayifixa no still indaba on Gagasi siyaqhubeka sikhuluma indaba inhlanzeko ekudleni bese kuba ke iyona imoya yethu nayo kuthiwa kufanele ihlanzeke as well mangabe senza imicimbi. Ulalele zeParliamente on Indaba Gagasi FM. And it wasn't just the DA that was dreaming, it was also the EFF. We will win the elections, they kept saying. When we take over in 2019, May elections, we will do this and we will do that. Well, what happened? It's unparliamentary to deliberately mislead the House about the losses of the ANC and the gains of the EFF. If you look at the benches, brother. Don't be overwhelmed by your ego. The EFF dreams about an all-powerful Father Christmas state that will deliver everything and anything to everybody overnight. That's why you are in the NCOP. That's fine. And not Honorable member. That's fine. Because Honorable they lost. Honorable Next is old age home. Honorable Ndlozi. And let me tell you, it's not simple Mao suits of the 1960s they want for all. It's Louis Vuitton red overalls. Indaba with Alex Mtiani on Gagasi FM. All right. Gwindaba Kakasini, sorry about that. 0861 596 596. Anonymous, usekakasini sekubingelela. Usiya Masikani ngiyaphila baba. Kunjani Masikani? Ngiyaphila sohlaza. Yes sir. Cha ngithi angingene nami kule inhlanzeko. Bafowethu le inhlanzeko mangabe kunomcimbi wesintu. Inkinga esinayo ile yokuthi thina nje emnyama uma kushintsha ikhathi asisafuna ukwamukela ukushintsha kwekhathi. Ukhona kwakhuluma ukuthi ekuqaleni inyama yayithi uma ngabe isihlalile mangabe ngathi siyabola ongathi nezitho othi nobo. Kwangagula umuntu kwangena lutho lapho kwakwenzeka noma kwenza umqwayiba kwakunjalo. Ngelokhambini ukuhamba kwakuba khona inketho kodwa uma ngabe ephuza amadoda lapha indoda yayisula ngesandla ukuhamba noma ike yaphuma kancane yashona lapha eceleni yathi lothini into yakhona kwangenzeki lutho khona ngenxa yokushintsha kwezikhathi ikhona inkosi yami eke yaphawula la yathi sekunezifo eziningi nohlobo lokudla esikudlayo lunama chemicals asisaphili impilo yakudala
so sekubalekile ukuthi ke si-introduce nendlela entsha ke manje leyokugeza kwezandla nokungasetshenziswa kothayela ngoba kuqala amadoda ayevela kufanele ukuthayela kwangenalutho futhi leyinto yayi-right ngoba yenza abantu bathandane ukudla ndawonye wakwenza ukuthi abantu bathandane kodwa esikhathini esesiphila kusona manje njengoba kadesha umhlonishwa wami ukuthi izipho seziningi nendlela esesiphila ngayo seyihlukile sekubalulekile mhlawumbe-ke siyi-introduce lento yokuba clean ngeke abona kwenye indawo uma kuhlinzwa amadoda mehlinza kunendishi yokugeza izandla uhlinze uhambe uyogeza izandla uphinde ubuye uzena ngayithanda leyayinto kodwa kudala yayingekho mhlawumbe nje ake ngime lapho sosazi ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mfethu ngaleyo contribution yakho ukwindaba kakasini sikhuluma namhlanje about inhlanzeko right ngifuna ukuthatha nje ama comments akhona engibona ke on the socials we have a Facebook page ethi Gaga CFM usiphumelele uthi i-hygiene ibalekile kakhulu noma kuthiwa wenza hloboluni lomsebenzi and then umthokozisi Ndlangisa yes kubalekile kakhulu asihlanzekeni bakwethu then unkosi ngiphile and garden uthi ibaleke kakhulu kodwa ke yeke inzipho zomuntu oqoba inyama udla inyama ngoba notshwala besizolo sigcina kufakwa uyasho ukuthi endaweni enjani yokuzikhulula but sizothula ngoba isintu leso and then ulindo kohle uzothi ofuna inhlanzeko akayi restaurant thina siyayiqonda lento yokuthi ngeke ibe khona inhlanzeko kuchitheka igazi nomswane makwenziwa umcimbi wesintu notshwala besintu bukhanywa ngezandla unqobile kamashando hygiene is very important kufana naleyo ukuthi maqeda kuqotshwa inyama lebomvu mase izokwenziwa ukhari ingageziwe hayi mina ngiyayiwasha ngisuke ngicabanga nje izandla ezihlukahlukene ezisuke ezibambile mangabe iqotshwa and then bese kuzoba usina McLean ngilalela impela namaya ngivumi ngeke ngidle ogqokweni olungahlanzekile nomqobi abanye bayayinwaya uyasebenzisa ke negama lokuthinta isitho sangasese eliqosheme bese soka lapho umuntu ezobamba ke inyama uzosekonosawoti nje ongazwakali kahle wasefaka ke ne-emoji and then uCosta Mchunu makuhlatshiwe ekhaya kuyaziwa nje ukuthi mina angigezi ngiyasho futhi ukuthi akugezwa makuhlatshiwe ithongo lifika kahle uma ninuka umzimba ekhaya. All right ama views ke ngama views ngifuna ukubuyela ke kuJabulani lapha elokhuzeni eMaritzburg. Sorry Jabulani ngeke unqamuka earlier I'm glad we could get hold of you again. Siyabonga sikwazile sibuye baba Mthiyane. Ngicabanga ukuthi mangikade ngisayibeka la ke indaba yenhlanzeko ukuthi ya umuntu oshisa impepha kufanele ukuthi nadibane uthulisa lapho sifaka. Nanokuthi ke baba Mthiyane nani bo baba lapho isikhathi samanje nesakudala safani manje. Dala sabafana selusa sidle ikhwali la mapetshisi uthala ipetshisi linazi silwane lesenqana elegama linzima ulibesi ibongo lesi yes udle kungabe indaba zalutho futhi ikhuluma futhi leyo kulokho ukuthi injani yona ingabe sekuhlanzeka kodwa angiboni futhi ukuhlanzeka ukufutha abantu abazokufutha ukuthi inyama le ifuthe uyilihlaze njalo ukuthi ukufutha isikhathi samanje kuse-right lokho umbheka bobaba angazi. All right mlaba yokubanjwa ilihlaza into ebiba umkhuba kuyimizi nemizi so uyabuza ukuthi ke kulesikhathi samanje ku right now kuse-right now sohlaza beze bethi abanye uke wayiwasha nje usukuyikhipha umsoco njengoba nje ngayiveza ukuthi akafani isikhathi sakudala nesikhathi samanje sengathi uminyama isihlinziwe iyangena emanzini uyiwashe akupheli imisoco iyabuya inyama ibe mnandi njengoba kade isuke iyinyama kodwa ngenxa yokuthi phela sisuke sinabantu abadala nabanye abaphila lento yokuthi thina sazi ukuthi isintu sasisithi uyakhumbula ukuthi sasithi noma sesidla inyama sithi siyayikhetha inyama le noboya sibone kahle ukuthi indlebe ijwayele ukuthi ibe namakhizane kanjani uthethisa ushawe kuthi ukhethelana dlana leyo ndlela leyo udle uyidli njengoba injalo kodwa akusafani manje idibha elisetshenziswa izinkomo ayifani nemthombothi esasisebenzisa kuqala silapha izilonda zenkomo senza inani esikusebenzisa manje kunama chemicals athize ongagcina ngempela uhlale lapho elokhunjaneni esikhunjeni senkomo sidle sibe nokugula okuthize kodwa ke sohlaza engifisa ukuthi sihambe nakho inhlanzeko ayiphelele nje lapha kuphela esibayeni
esibayeni lapho kuhlinzwa khona nakulendlu phela la esifike sibeke khona inyama yenkomo uzokhumbula ukuthi izindlu zakudala kuyizindlu zotshani and zayisindwa phansi ngoba nakhona lento yokwenza umsebenzi inemigomo yakhona okubonakala isintu sethu sihlehla siphuma kuyo njengokuthi awukwazi ukuthi kuzokwenzeka umsebenzi wena usuphuma emzini nomuntu yothenga imbuzi uzofika imbuzi manje ayisalala isahlala insuku ezimbili ezintathu uyahlaba usuthi usiyokwenza umsebenzi akusiyo umsebenzi wesintu lowo. Secondly, uma sekuhlinziwe esibayeni kwaphuma inyama yokosiwa anidli nina esibayeni anilokuthi nifake iqatha abanumzane nabantikazi bekhaya bengakadli kuqala umuntu okhona la ekhaya ngoba kufanele kube khona umuntu omaye esibayeni ngibona imizi eminingi makwenziwa umsebenzi akekho umuntu omele umndeni esibayeni bayazenzela nje abantu kuba nomuntu omele umndeni bese kukhipha leyo mbengo yosiwe bese iyahamba endlini yangenhla iyobekwa ngesithebe kubekelwa amakhehla ala ekhaya ningakadli nina uma isebekile amakhehla isiyahlukaniswa lenyama isibheke ezalukazini izalukazi mase zidla ziye seyibiza abazukulu bese beza abazukulu bezonqanqatha lenyama inqanqatho ubani lenyama manje abadala bala ekhaya bangasela kodwa manje umkhubo omubo wenzakalayo sibona abantu besheshe bezenzela izoso nje esibayeni yizo zonke izinto lezo ezina zihlaphaza noma ihlikiza umsebenzi wekhaya. Siyabonga kakhulu ngale edlamini wayibeka indaba ngizothatha ke nama VNs as well 0861 596 indaba on Gagasi sikhuluma indaba yokuhlanzeka masisuke sinemicimbi emakhaya isintu sithini lapho ngingasho nje kugcwala umlomo ukuthi for now sihlukene phakathi khona abazothi no yonke into iqala emanzini then bese kuzoba khona abanye abazothi no isintu simnandi njalo ingadlulanga I have umlaba kanye nomnyathi. Angibingelelwe Alex Ntiyane lapha nehambeli zakho. Cha we Alex uyabona nje enye into edala ukungahlanzeki la uma ngabe kunemsebenzi uyazi kukhona ukuthi abantu benze umsebenzi uthola ukuthi ekhaya bonke iningi labo nehlobo zakhona nje ukuthola nokufuna naka abantu badlala nje uphuzo oludakayo ngelanga qala umsebenzi abantu badakwa kuze kushayila ngalokugcina lomsebenzi akekho nje owazi ukuthi kwenzakalani akekho nje oyinakile nobani mhlawumbe uhambe baleni uphathele ibhodlela lakhe cha into nje edala kakhulu ukunganaki indaba yamabhodlela lawa aphuzwayo abantu basebephuza kakhulu umuntu edakwe edlule bonke abantu kodwa uyena umnikazi omsebenzi ngibonga ufika kwahlonga lo la eMiriwe. Sure. Angibingelele ebusuku baba imleje mntoba mfeka ayi wayikhuluma indaba enkulu eyotshwala ayotshwala webhuti Alex kunamanyala nje amaningi yabona abakuphuzayo nje impela lokho kwezola ayayi ziningi izinto abayiphuzayo engcolile impukane ziyangena phakathi zifele khona amagciwane obekenzeka kungavalwa zonke inambuzane ezisikwendezi ziyangena phakathi kuyabona amfuthi ubala kuningi nje kuningi khona kunobunuku utshwala besizulu ma sulandela kahle kodwa ke ayayi ayike into engenziwa ubaba imleje mntoba mfekayida ngoma. Alright, sure. Nginganizwa bafethu. Mnyathi uyazwa ke ekutheni babafethu ababoyi2 bathi nayo leyo nto yokuthi uthola abantu bala ekhaya ibona abahoste umcimbi but badakwa kuswela kuqala kuze kofika egcineni ngeke besanaka ke nanokuthi izinto zenzeka kanjani. Uziphatha kanjani kanti mawuhostile yithuba lokuthi ujabule awukwazi futhi ukugodola ngoba phela kuchithwe kuwena mhlambe nokhiwa cold room leyo uthini lapho mlapha sorry Mnyathi mawukhuluma cold room awukwazi phela ukujabula wemthana abantu obabizile bengajabulile uyayizwa lonto ngisho uma wena usofika wena ngilibeke nje ngegama nje verse ngoba lokuhloniphisa udakiwe ayikho verse into esazolunga la igcina fanele thina sithanda ubulungisa siphume sihambe sekushiya ngoba kusho ukuthi osibizele kona kukho uyangizwa kahle ngoba nabantu abakwenza izinto ezizonke la ekhaya esobe sibona ukuthi zi-wrong egcineni asikwazi ukukutshela ngoba udakiwe la ekhaya uyayibona lento ngishoyo so ke egcineni ngcono sikushiye ukuze singasali nesithombe sokuthi hayi kakonakala kini kodwa wena ikhanda lokonakala kube kuwena uyangizwa ngithini ukuhlonipha umcimbi yilento engena verse ekube cleanini nokuhlanzeka
emsebenzini fana nomuntu ozofika kamthiyane memile mina umnyati wenze umcimbi sengiyafika mina kwazi khiphe kutwala kodwa mina ngifika sengidakiwe egcekeni kimi logo afanele wena ungivumela ukuthi ngingene la ekhaya ngoba ngizofika nenjabulo engithe ejointini kaMameshuka ngale bese ngizophoxa abantu engakaze baphuze lutho kwamthiyane lento ezonakalisa umsebenzi utshwala siphathe kahle. The best in news and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mtiane. Gagasi FM. Indaba on Gagasi FM. This is Indaba Yesintu. Sonke sifuna izinto ezine success, prosperity in life. Funa izinto esingaziboni ngempilo yethu. Izwe iformula yokuphahla apply to everyone to every situation. Akusilona lwalanga phela kahle uyigama lishuphahla. Kodwa ke lisho ukukhuluma nomsamo. Uma kuye ngothi usemqashweni khona esikuphoqa ukuthi yenza lokho. Indlela engcono ukuthi ukwenze lokho usebenzisa isibani ngoba akwazi ukushisa impepho kwamthiyane uqasheni. Ulusithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba unkakasingi kamashu nawo ngemukela uPhesi ufisa ukungena Phesi Mkhize kamashu. Sho Khabazela Phesi? Yeah, mfana kanjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Sure. Wayithinta indaba yenhlanzeko. Yazi inhlanzeko ngeke uzuyigrantele ngayo yonke indlela. Into yakenzeka kumimicimbi wasekhaya. So khuluma nazi wami. Uyinono ngalendlela le ngisho ibhakede achamela kulona ngeke uzobona ukuthi enakho lokuchamela. Ungakha amanzi uwabeke lapha kulona. Hello? Yes. Yes. So into eyenzeka ke kumcimbi ke bhayede lakhe lelo ke shuthi ulibekile ke somewhere. Nangumuntu abanye abantu abaphekayo. Thatha uflower, thatha ucovela idombo lokulona iskiki. Cova for idombolo. Sokubabaza abantu abazothi hayibo. Elibhayede lamalumekazi lokuthi kanje. Kodwa ke kwindaba yaphelele ekitchen abantu badla. Nabakhona la kwifamily badla noma kwanikwa abantu bangaphandle. Abanye befamily badla abangazange batshela umuntu wayesekitchen owayezwile uyena ongadlanga. Nawe wayidla. Uba phela kasengazi mina ngengidla hayibo. Okay, so ngiyayithanda lento esho mfethu ngoba you are being honest ekutheni uma ngabe kungathiwa sizama ukubangula kuningi esigcine singakwazanga njengoba usho nje nawe ekutheni ngendlela la iclean ngayo akekho umuntu engasuspecta leyo nto. So esimene sinjengaleso ke yini advice yakho la ngoba phela siyakhana emlaba? Sohlaza ngiyafisa ukuthi azibe khona izitsha eziwayo ukuthi ziphatha umsebenzi othize la ekhaya. Ukuze kungagcina abantu bedlela esikigini ngoba begcina sebedlela nje esikigini. Nayo leyo mnono nokusukuma nje komuntu wasekhaya okuyena okukhombisa abantu uzokhumbula ukuthi makuwumuzi nje ekhaya kusazofika omalumekazi kuyaziwa kunosibani olishaya ibhodwe uthatha noma yini uyenza wena okhona ke la ekhaya egcekeni khombisa abantu izinto okuyizona nezifanelekile ukuthi zisebenze ekudleni abantu bengadli izinto engafanele bezidle ngoba nakho bengaboni. Sure. All right. No, ufuna uku-add lamnyathi? Ya ngifuna uku-add Mthiyane ngoba yabona lento obunuku kuyethiwa isono osenza ungazi. uNkulunkulu uyakuthathelela. Ledlo zikuthathelela. Kodwa icala lisala kwenze isono. Ngoba unembeza wakho lokuhle njalo umkhumbuzo. Ngikhuluma ngale ndaba le yesigcina ngikhuluma ngayo. Mina ngikhuluma ngendaba ukuthi kuthatha indisho okugeza. Kuqovele uflower ujeqe kuphelelwa abantu bali. Yeah. Yabona yonke leyo nto leyiledala ukuthi egcineni abantu uthola ukuthi ngizofika kwaMthiyane kube khona izinto engizoyibonga kodwa hayi ngibonga ngoba ngisutha. Ngizibonga ngoba ngibalekela ukuthi inhlanzeko angazi kwenzekeni ngale. Bese sibuyela la itsholeni besizulu. Utshole besizulu verse ekudalweni verse babu umnuko. Ngoba ngizokubalula lokho
ngewona ama views ekakaseke. Right? One, utshwala besiZulu bungenampane bungenaphela. Kodwa ukuthatha ukhamba sishe sonke su 15 la igcekeni kumnuko. Ngoba kwakuphuza kwethu lokugwinya kwethu akufani. Khona ukugwinya agwinya direct ngabuyeli phakathi okhambeni. Khona uthi mephuza agwinya kubuyela ngemuva. Yes. Kunabantu abanamadevu la, kulamadevu abo. Enza kube impumulo amakhala. Gcineni isengelile verse ilokhuza amadevu. Usezoqeda sifuna amadevu kodwa angenile ukhambeni. Uyabona ukuthi egcineni ke ingakho kuthiwa kuba nenkezo eyayikha maqede iphuza umuntu eceleni hayi ukhamba. Ingakho kwakuphoqa ukuthi kube nembizo sesibayeni enenkezo yakhona yangesi ukuze umuntu ayikhelele mawuyikhile yagcwala ukwazi ukushela umuntu iqada. Bese kuba nendishi ezoba namanzi iyakazo ukuqhubeka komunye umuntu. Sure. Sekuzwa Mnyati ngino dokotela Umnyati kanye nodokotela Umlaba sikhuluma ngendaba yesintu nokuhlanzeka. Ume kuphi wena yini osuke wayibona ufisa ukuthi uyishintshe nendlela enenza ngayo 0861596596. Welcome to Kakasi sekubingelela. Umthene phela. Yaphela kunjani ku? Kubele kubo Mthoko. Khuluma no? Lobo one second Mthoko. Oh yes mfela. Bomthene lethe esho kade usho ba umyati bini ufuna ukukhuluma ngayo yabona. Yeah. Kokunye lento ayiphuza lapha nokhambeni. Uthothi abanye kade benza lezi zinto zebusuku lezi nomama then uthothi sebophuza okhambeni lapha na uthothi inhlanzeko ayikho kahle lapho ke bo. And two futhi kokunye mthani lento uma sibuka ukuthi uyadobethe nalabo abantu abufika ngaphandle ingakho nje ubone izingane zifa ngoba tho ukuthi sebazi ukwenza izinto zabo emasadini lezi elokuza namakhothi laphuza nabenza bona esadini. So now yabona lento nje sebenza bayidominate bokahle ukuthi ayibheke lento obunuka kahle. Sure. Uma kakhwini la uzothi inkinga iyodwa neya emzini nibe nibazi ubunuku bakhona. Seniyobuka ke ukuba utshwala kuphuma endlini enjani. Wena into ozoyenza uzodla inyama uzophuza umqombothi kuyobe sekuphelile. And then stand accuse Majia ofuna inhlanzeko akaye emhlanga emaphathini kusekhaya la. But anyway ibalekile bafethu. Nalabo sisi abanika abantu ukudla bageze. Bayeke ukulibala utshwala nobhiya. Now ama take away lawa esiphakelwa kuwo ayawufaka usawoti esilondeni ngoba umuntu undla aphonse lapha ejahe ugoloko. And then uAbsalom uthi kubalekile ukuhlanzeka komuzi kube clean ngisho egcekeni. Ungakwenzi ngoba nakho uzokwenza umcimbi ekhaya but ikhaya nje alihlale lihlanzekile ngaso sonke isikhathi. And then bese kuzoba khona another comment evela kuSipho ezothi yes kubalekile kakhulu ukuhlanzeka. Ungaphakela abantu ukuthayela yini ngiyichaza ukuthini yona leyo nto Indaba onekakasi. Let me hear ukuthi wena uthini before we wrap up uyasifundisa. We have umlingisi Makhoba emgababa emlo Makhoba ukwindaba kakasini. Okay, he's not ready. Siyamshiya siyadlula and ngidlulela ku Gonondo Khumalo kaMasho. Mntungo Yebo ninjani mfethu? Isikhona mfethu kuthini Paula kwakho? Hey, wethu ukukhuluma indaba enkulu ebaluleke kakhulu indaba yenhlanzeko. Ukuphawuleni kwami nje ukuthi ngingasho ukuthi ayikho into ebaluleke njokuthi sihlanzeke ngoba uma kuzwa la ukhambeni ngempela ukubona ukuthi impela mungalibuzile into esokufica ngaphakathi ufica izinambuzane ezahlukene. Njengoba besho nje abafethu ukuthi ayikho into ebaluleke njengalo nami ngicha ake ngiphawule lapho ukuthi ake sizame nobafethu ukuthi ake sihlanzekeni kuyona yonke into esiyenzayo ngoba esikhathi samanje ngempela zikhona izifo ezahlukene ukugula kwabantu okwahlukene. Yeah. Okay. Yeah. Nasizwele mfethu. Siyabonga kakhulu. Yeah. Thank you. All right. Sure. Okay, so before kube khona ke abantu ahead omunye ezothi no ukuhlanzeka kube into hayi ngoba nakuzoba nemicimbi. So umuzi nomuzi ke uneyigaga ezakhona. So iadvice yakho la Mnyati sesigoqa nje ekutheni ufuna ukuthi uintroduceke lento ngento yaziye khakini engenziwa kahle uzoyiqala kanjani uki-introduce?
Yabona njengoba siqale ekuqaleni kusuka empephweni kuza nje straight kuze enyameni. Kuze ekudleni lokwamaplate okuphekwa bona abantu besimame again. Nama takeaway abalulwe umfethu la. Abona ama takeaway aphuma efactory labo athenga khona nebesema wholesalers. Ithi kuphakwa kuyona vese ayikazidlule emfethu. Into vese 100% abantu abayenzayo leyo. Bavule nje kuplastic la ipackage yakhona kuphakelwa abantu. Yazi akadlulanga emanzini. Futhi nalapho kuhlanzeka kukho. Bese sekuthenile umuntu makuthiwa umsebenzi ushisa impepho. Ushisa impepho la igcekeni kwakhuluma nabadala. Phela inhlanzeko uma ukuthi umuntu wesimame khona la esengena khona esikhatheni. Ubalekile ukuthi aqhele emabhodweni azonika abantu bokuhamba ngoba baze namathongo abo angabufuni ukuthi adle into engcolile. Siyabonga kakhulu Mnyathi. No siyabonga kakhulu. No si advice kaMnyathi leyo. Lakho lokugcina sesiluleka nje Ximba. Ngicina ngelithi kukhona ukungcola lokho esikuvezayo namhla sikhuluma ngakho njengokuhlala kwezimpukane enyameni. Lokho ngeke kwawuvimba umsebenzi ukuthi ubikeke kahle noma wamukeleke idalweni. Kodwa inhlambuluko engifisa ukuthi sivale ngayo eyokuthi nina ke njoba niyokwenza umsebenzi niyemsamo nihlambulukene nina nodwa la ekhaya inhliziyo zenu zigezekile yini ngaphambi kokuthi siyothinta umsamo nenyama. Wow. No, ngiyangizwa kahle mina. Ngiyakholwa ukuthi uyayibamba nawe lapha ekhaya. All right, ama numbers ke akho emyadi athini? 083 4686173 083 noba mnyathi@gmail.com kusuka ngo8 ekseni kuya 8 ebusuku. Siyabonga kakhulu. Dr. Uthelebona Mnyathi lowo. Inamba yakho Mlaba? 076 492 111 076 492 111 eSangro House lapha ku Smith Street. Siyabonga kakhulu. Thanks to my guest ethu Umlaba noMnyathi, and I have to thank you Mlaleli. It's about you. And ngiyawamukela ama topic esintu email uthi indaba@gagasi995.co.za, and I have to thank Sithini Madlala, part of the production team with Mr. Sphelele Nzuza. Indaba was produced by Mr. Sphelele Nzuza, umfoka Mdumela, Kagasi FM. Indaba, talking my business, Isintu, nazo zonke indaba zabasha. Indaba.